Ekwaze kwaphola la emthunzini kodwa buka qiniso lishisa kanjani. Hayi baqinisa unqaphela mina. Cha Sibahle, anginqapheli wena. Pho qinisa unqaphela ba. Sibahle angazi ukuthi ngizokuchazela kanjani. Kodwa ngizozama ukuchazela ngale ndlela. Ekhaya bangenile batshontsha amafoni awu-four. Awuqiniso sorry. Oba lapha. Angazi ukuthi obani ngoba bebeyifihlile. Kodwa ngizobafuna ngize ngibathole. Asibatholile ufuna ukubenzani? Ngizophindiselela. Kodwa inkinga abadala. Yazini, manje uyiyento le ngoba uzolimala. Ngiyakuthembisa Sibahle, ngeke ngilimale. Kodwa indaba uqinisa ngawayeka amaphoyisa enza umsebenzi wawo. Yazi Thomi abantu abanalo uzwelo la emhlabeni. Thomi ungangena kanjani emzini wabantu ufike uthathe iy'mpahla zabo abayisebenzela kanzima nje? Yazi Thomi mina ngicabangani? Ucabangani Thomi? Mina Thomi ngicabanga ukuthi ena sakhe iqembu ngala ngasekhaya ukuze sibombane sonke. Futhi nalokho Thomi kuyicebo elihle ngoba amaphoyisa kwasho singawafonela afika isikade umuntu ayithathele impahla zabantu ahamba nazo. Nalapho futhi Thomi uqinisile. Skora mfethu. Ekhaya bangenile batshitsha amafoni awu-four. Obani labo mfethu? Mfethu angazi babefihlile mfethu. Mfethu into engiyicabangayo ukuthi wonke umphakathi kumele ube nempempe. Ukuze uma bengenela bashaya impempe. Khona kuzoba lula ukuthi sibambe lezi zigebengu. Ya mfethu asiyenze lento mfethu ayikho lento mfethu yabona. Lezi zigebengu zizosibulala phela mfethu. Mfethu yazi uqinisile ekugcineni mfethu uzogcina zisibulala. Vele usuvotile? Cha angazi ukuthi ngizovotela bani. Ilula le nto le, votela uMbeje. We ngathi delela kanje loyo. Uyadelela kodwa uyadumisana. Ya yena uyadumisana. Manje awusho awufuni nakudelele kuzoduma. Hhayi angifuni. Yindaba ungafuni? Ingoba mina ngikuthanda ukuduma. Okay, afuna ukwazi mina ngivotele ba? Ya Siphe ngiyafuna ukwazi. Ngivotele yena uMbeje. Serious ufuna ayithathe le moto? Ya ngize ngavota kawu-30 cabanga. Hayi bo Siphe kuyanda bengithi kuyancipha. Yabona mvile kulokhu uzela dzibinzanga. Uqonda ukuthini musho njalo? Ngiqonda ukuthi ngivotele umuntu engimthandayo hhayi engimzwelayo. Ayi baqinisile uma bethi uthanda aliboni. Awuzulu lezandla madoda. Awu nsimbi abelungu. Ave bekusaba kodwa wena. Hayi angazi ukuthi bakusabani mina. Hayi hayi. Eish. Ubani manje lo fona? Score. Sure score. Score angikuzwa mina khuluma kahle. Uthi uqinisa ucabangani? Okay ngiyabonga usungitshele ngibonga kakhulu. Khululeka ukuneza imali yakho nawe uyazi. Wena qhubeka uba amehlo ami umgade mfana uthi wenzani. Sure. Eish. Qiniso. Unozana nenkinga manje. Uzomele ngimthole lo mfana noma kanjani. Eish. Sithandwa wenze njani waqhamuka usumemeza la? Skip umakho uyangihlupha. Ye ma kukuhlupha kanjani ngoba usemakhaya? Uyangifonela kaningi. Ayikho lento oyishoyo umama akanayo inamba yakho. Shuthi mina ngiyahlanya ayikho lento engiyishoyo. Cha uhlanye kodwa uyithathe phi inamba yakho? Angazi nami bengithi mhlawumbe wena wamnika. Lutho angikaze ngimnike. Yabona mina manje angisazi ngididekile. Awusho vele yena ubethini? Ulokhu engibuza ukuthi why usuthumela imali encane kini uyidla nami yini? Eish. Bengifuna lento ibe surprise. Skip surprise yani leyo. Ngisacela sihlale phansi khona ngizokutshela.